Eh niyaphila. Eh nami ngiyaphila. Hey khushwa ikhanda nje. Awumeke ngixoxele indaba. Akho-ke ngithothwa umtshali la inyanga yangapha ngenhla uthe wangapha ngakumsinga shuthi kunomuntu obethi ufuna ukukhishelwa imali eyibhokwe eh bese ke ngoba umtshali wangithinta yena umuntu okugcina bengithintile ukuthi eh una una unezinkamba ezikwazi ukuthi zihlehlise ubumnyama basemgedeni vele naye uthi wathwasa khona emgedeni so uyazazi lezi zinto zomgede engakwazi ukungisiza uma kuthiwa ngifuna mhlawumbe khona la ngifuna ukuyikhipha ebonakalayo kodwa akayifuni engabonakali bese ngithi mina hawu hey yazi waqhamuka ngesikhathi esiright ngoba kunomlungu wami la lo we road block lwangapha eAmsterdam vele ubethe angibuye ukuze ezohamba yosikhombisa lapha sibone ukuthi yini esiyithathayo. Hayi umfo kaMantshinga ke esukumele phezulu umfo kaMantshinga athi no uzohamba yena nami futhi ngingabi nayo inkinga ngoba yena uhamba ngemoto kadizili so uzofuna ukuthi sihambe ngayo le moto kadizili ngingakhiphi ngisho isenti ke kulokhu uye ozokhipha imali ukuze sikwazi ukufinyelela la siyakhona. Ake ngihlabeke kumlungu wami ngithi mlungu hayi nayi le ndoda engiyayithola ithi ingakwazi ukusilekelela. Athi umlungu hayi kulungile ke pyramid but the problem is mina ngizoma kude I can't go there because you remember what happened the last time I was there. Ngithi mina no it's fine. Wena mukhombile nje ukude. So bese sabathele nomfo kaMatshinga. Hayi-ke lushayeke usuku-ke lokuthi sihambe nomfo kaMatshinga-ke. Hhayi ifike-ke inkunzi ke iphethe iy'nkamba zayo ey'ntathu. Yabo zigcwele nje umuthi engathi ubomvana. Hayi eqala umfo kaMatshinga-ke eshunqise-ke eshaya iy'nkamba zakhe eshaya iy'nkamba zakhe eshaya iy'nkamba zakhe cha zikhuphuka igwebi iy'nkamba athi hhayi bayavuma. Hhayi cha nami ngithi hhayi uma bevuma uma bevuma-ke umfo kaMantshinga kulungile asambe. Ngasifike kumlungu wami le Amsterdam ke ebese sikhombisa ke umlungu ukuthi hayi bafowethu uyabona izowela khumula leli block liblock lesalo esafika i-roadblock yayikhumula le ndawo uthi ngaphesheya cha nangempela phela umlungu asengikhombisile ngempela ke uma ngihamba nomfo kaMantshinga cha singabi nankinga size siwele ibhlorho leli amanzi ayithe ukuba maningana-ke umfula uthe ukugcwala kade kunetha izulu kodwa ke imoto kaMantshinga cha yakwazi ukuwela ngoba uhamba nge-4 by 4 i-Hilux. Okay siwelele ngaphesheya ke na umgede lo mgede lo unamatshe ame kanje engathi uvrand bese kuba nje lithe cababala phezulu bese kuba umgede ongamkhulu na amaromkani la ayabonakala impela amaromkani la aserusile impela brown na amaromkani hayi imbatha ijazi lengweke inkunzi omantshinga le cha ithatha iy'nkamba zayo ithatha iy'nkamba zayo inyuke nazo iye lapha phezulu cha ngilandele ngemumva bese ethi umantshinga cha mala ngapha-ke emva kwami mthethwa ngoba phela lezi zinto kumele kube yimi engibhekana nazo cha ngime ngempela-ke vele mina ngilindele ukuthi uma kuthi nje ngishishile ngezinqa ngibheke phansi emotweni. Hayi afike kumantshinga akaligaxeke ijazi lakhe impela aligaxe ijazi lakhe ayishaye inkamba ayishaye inkamba ayishaye inkamba ayishaye inkamba ayishaye inkamba kuvele kube nomsindo khona le mkhedeni yabo kube ngathi kukhala amaromkani athi hayi impela impela ayikathi kuhamba kahle. Ngesikhathi impela nami ngitshe ngisahamba kahle kumele kuphume nje ikhehla egqize njengesangoma egqoke njengesangoma laphelela liphethe neshoba. Lithi lifika nje lithi ndoda amadoda Asukumame ngenyawo uMajika, livele limphuca ibhatshi, ijazi leli lengwe vele ligqoke lona. Limhlalise phansi uMajika, lithi uzokwenzani lathi yena zofuna imali, lithi ikhehla ukuthi before ngikususa ikhanda phuza le mithi yakho. Yeyi, wase ingenele inkambi, yabona lezi ezivamise ukubeka utshwala emsamo lekuthiwa umancishana, wase ingenela, wangena saqubha isisu sakhe. Uthe nje yongenelela isibili ukhamba, avele lesipokile sizabe sakhahlela inkamba lezanqamuka, sathi ngena indlela. Siyahamba emotweni noMajingu lokhu ephohla ubala, angazi wayimisa kangaka imoto ephalaza, akakhulumi lutho ngesipoki, ulokhu ethi eyi madoda. Ngithi mina yini Majingu? Uthi hayi kholutho mfokamthetho. Samphuzisa iy'nkamba zakhe, akabange sangiletha nasendlini, wangishiya le kude, wathi hayi mfokamthetho, wangishiya ngapha ngapha kodokodweni, wathi hayi hayi kamfo womthetho, ngiphuthuma ekhaya kubi. Ngabuya sengayikho ama-truck. Hey, ipoko bafowethu, umlungu uyahleka-ke, base sibuya lapho, uthe nambe kanjani? Ngithi mina ikhona iphuza imithi yayo inkunzi. Uthi umlungu, uthi umlungu, hey, I've seen worse, that's the better strategy, but I've seen worse. Ngacishe ngakhasa phansi ukuhleka. Eh bafethu, lezi zinto hayi ayiyekwe, hayi bafethu, ayiyekwe le mali, kulungile.